Mbukelo khona ekhaya izinto efuna uzibheke ngempilo yakho uma umuntu or uzibheke kuwe ukuthi umuntu okusizayo umuntu okanjani. If kuwumuntu oprofethako othandazako, le simo sakho isimo esikanjani, isimo sedloti, isimo sebunyanga or isimo somuthi, isimo esikanjani. Because if uwumuntu othandazayo isikhathi esiningi, yiya kubantu abakhulekela amanzi, abakhanda iwasho, abazilayo, abangena emanzini, abathandazayo. If isimo sakho sifuna ukuthwasiswa, gxila kubantu abayizangoma. If uwumuntu othi mina ekhaya umkhulu beyinyanga, ubaba beyinyanga wasashona, sengigcwele umsebenzi wakhe, gxila kubantu abayizinyanga abaney'khwama, ukuze le mimoya nalamadlozi azohambisana mbukelo khona ekhaya. So-ke sizwa ngumuntu, if uwumuntu othandazako, uwumuntu okhulekayo, so which means umuntu weyiwasho, umuntu wekukhulekelwa ukubekwa isandla, umuntu wokukhulekelwa amakhandlela, umuntu wokubusiswa, umuntu wokuthi unikezwe amandla ngokuthi uyofakwa emantini, uyiswe entsabeni, uyoshendlulwa khona mbukelo khona ekhaya. So ufuna uzibheke ukuthi le simo sakho sivuma kokuthi uye kumuntu lo kanjani. If uwumuntu othi hhayi mina ngifuna ukuthi nokuthi, zibheke kuqathuna ukusiphi isimo, lento ekuwe, le dlozi elikuwe, le mimoya onayo iyayivuma lento noma ayivumi na. Because abantwana bazokhala ukuthi landa iy'gubhu, zanda ukuthi nokuthi, zawothwala, kwaze thini, kwangakhanyi, abantu basenza ama-fake. Akusiyi-fake, le simo sakho asiyivumi leya nto ubuthi uyoyenza. Ngicela wenze okuyini isimo sakho, kuyovele ukuthi saka njengombila mbukelo khona ekhaya. Iy'nto zakho zonke ozenzako zovele zikhanye ziphumelele. Ngicela ubheke ukuthi isimo sakho sivumelana nakuphi mbukelo khona ekhaya. Isimo sakho sivuma ukuthi wente njani empilweni yakho kahle kahle. Uqale ngelikhaya, usuthenga imoto noma uqale ngani. Umuntu nomuntu kunento ayiphiwe ngabakubo, umuntu nomuntu kunento evunyelwa isimo sakhe esegazini. Inkosi ikubusise mbukelo khona ekhaya. Empumalanga ePTF khumbule kusayisonto niyokhuleka, ngigijima isiguco, ngikhulekisa abantu. Sisaya emantini ephuphumeni, sisaya futhi nasezibeni, siyayikhanda iwasho lapha ekhaya, siyabakhulela abantu. Asizithwasisi, kepha-ke hlandlula ini isithunywa, sikwenzele newasho, zakho zikhanye zivuleke. Inkosi ibe nawe. Konke okufisile ngathi ngakhaya la ukhona khona. God bless.